uyabona mangabe unentombi ezo5 siya ku10 uyoba iphala koze kubhubha futhi noma ngabe uhamba ngeGTI Polo iphala mona nentombi ezo5 ngoba lezi intombi ichutha wena ayichuthani zona umuntu ochuthwa wena le mali le ufuna kwakhe kusasa wakho umuzwa kini ngeke uzwakhe futhi ke umuntu onentombi ezo5 ka10 ufana umuntu osanganayo ekhanda ogula kancane kodwa ngento eyodwa akukho kuyaphambili kufanele ufake ikhavela ufake uphathe ifoni ka20,000 kufanele uyoqasha eflatini usho umjondolo ngoba ushaya into encane ubusuciphisha ufake ibhluku elincane ubusuhamba sangadunyile ibhluku ihlapha engceni impilo kayiphambili njengoba intombi zo10 azichuthani zona zichutha wena khona umuntu ethi ngishaya into wala abatwana abadluli kumina no imali yakhe wala ayibona ngoba akekho wamali wangebali ake ngithi kunentombi esowakhe kwaMachi Zelmlasi ngeke ize imali iza ngemali futhi izokutshela ukuthi ayinayo imali okuzemlazi kabanda kulezi nsuku uthi boleka kamakhelwane vele ithatha imali yayo uthi sengiboleka umama okamakhelwane othatha imali ngiboleke 200 rand 100 rand uzala 50 rand uthathe yakhe avela gibela isitimela mase sitimeleni akushaye ngoWhatsApp umuzwa phela uma idonsa ngecall uyozubukhohlokhohlo athi ungibekeleni uma bekusuku kabhontshisi kubo ngeke udle wakini impilo njalo nje funa kuyeka kwamali kwamnyando ama voice malini le uyitrade cool inyama ile bese ba inyama ribs bese bekuyipakethela amalets ama Doritos malini zonke lezo zinto bese kuba ilap otelimeko banoba imile impilo soke ma ufuna impilo ephambili sondela kushemba ufike unikele uNkulunkulu uzokwakhela uhlelo lwakho uhoqise intombi usho intombi eyodwa ozoyibona ukuthi ifanele ukuthi ngakha na umuzi uzobona impilo izoqhubeka.